Inhliziyo entsha ngoninika yona nomoya omutsha ngowufaka ngaphakathi kwenu, ngisuse inhliziyo yetshe kuyo inyama yenu. What a wonderful glorious change. Kachonga ukuthi ngizayilungisa leyana, ngiskrephe izono. A uthi uzasinika inhliziyo entsha. Inhliziyo endala uyayikhipha uJesu. Haleluya. Abese faka inhliziyo entsha. Imanga sokutshintshwa kwenhliziyo sidlula ukuchwaphuluka kwenhlangothi zochwabheneyo. Hlobo esithandekayo, nxa uzalwa kutsha yikho ukuthatha indawo lokho. Kusuka inhliziyo yetshe kufakwa inhliziyo yenyama. Umthetho wawubalisa ukwenza izinto, kodwa ukufuna kokwenza kwakukhona. Amandla okususa izono ayengekho esivumelwaneni lesiya. Isivumelwano esidala sasisibekela ukuphela izono, kodwa zingasuki. Namandla futhi okuthi bangoni babengawatholanga. Nansi isikhathi sokuthi uThixo atshintshe inhliziyo yakho, akunike inhliziyo entsha. Konke kulindele wena khathesi. Aphenduka namhla ekuseni, uyasindiswa.